Bayabuza abantwana, bayabuza abantwana, babuza imibuzo. Bayabuza abantwana, babuza imibuzo. Babuza ukuthi kungani kunemvula engaka kuleli gumbi eligcwele wonke lamagagu. Bayabuza abantwana, babuza imibuzo. Babuza ukuthi kungani lesigqoko sakho simanzi kangaka libe lishisa kangaka ilanga. Bayabuza abantwana, sebelokhu bebuza imibuzo. Babuza ukuthi kaze sekwaba isitha yini ukuthanda okanye intwembi. Ngixoxelwa ilo munye omncane uthi njengoba ngilokhu ngangena kulezi zokuthanda ngiphuma igazi njalo emahlweni uma ngibuka abantu engizitshena ukuthi ngiyabathanda. Kuqhumile namehlo ami yilokhu ngifakazile ngithi ngiyalibona uthando. Wabuza nalo omdala nginaye wathi kuguge izithende ngihamba izindlela ezinemswane ngithi ngiya kwaThando. Ngifiyelwe isingezasi sami namadolo angisakwazi nokuhamba. Yimina wayelokhu ethi uhlezi kulo uthando. Ngibaphendula nami ngithi bantwana, ukuthanda lokhu akona okuyisitha, kepha kukhona impi ekhona la. Le mpi lena isemoyeni bathi abantwana. Yisho mangabe kuwukuthi thina akusamele ukuthi sithande noma sithandwe, ngoba ngaso sonke isikhathi kule mpi lo ukhuluma ngayo ilimaza thina. Yase yathi impendulo la ukwahambo kwalikhethwa ukwandlela kayifiki ngasekugcineni. La sinyathela khona sifikelwa na ukwesaba, siqhwetshwa iminwe esingayazi, sibizwa nangamaphimbo. Uma sikamuka kulele amathuna amaningi awabaprofethi, nakhona angcolisiwe kasavunyelwe nokunyathela ngakhona. Ugcwele nalezi izimbongi ezibhala izinkondlo zamanga. Unaleli khehla elidala elifishane uma ulibuka imile ekhanda lalo kulokhu kungena kuphuma izintuthwane, kuqathake njalo izinyosi ezimnyama emakhaleni alo. Ukhalo lwalo isikhumba senhlwathi, olunye unyawo lakhe inqina lenyoni engajwayelekile, kanti olunye inselo yembuzi. Esandleni uphethe amathusi amathathu, elibovu, elimhlophe naleli elimnyama, ekuyilona leli alokhu engqongqoze njalo ngalo phansi mese kuzwakala amaphimbo. Ecele kwakhe abesifazane ababili abakhalasa kutandaza. Omnye mudala ngokweminyaka ukhala izinyembezi eziqhamuka amalangabi omlilo, kanti omunye muncane ngokweminyaka ukhala izinyembezi eziligazi. Kuleli khaya ukungena khona kakukhethwa, kumemeza amaphimbo ayimvuke, ududulwa izandla kanye nomoya ongawuboni. Ufika kunamagumbi ahlukahlukene, amakhaya namakhaya emphefumulo eyaduka, amakhaya emphefumulo eyaphelelwa uphila singakashayi isikhathi. Kukhona elinye ikhaya la kufakazwa khona kakhulu ngothando. Bonke abantu bakhona bathi bayalazi uthando.
Bafungile bonke ke abantu ngothando. Egameni lothando kwase kwalahleka izinto eziningi. Inkondlo kuphela eyofakaza.